Izwe iNew Zealand lingenye lamazwe angene kuqala enyakeni omusha. Leli zwe lingene onyakeni omusha ngesikhathi kushaya ihora lokuqala ntambama la eNingizimu Afrika izolo. Kanti umbukiso weziqhumane bewusingathwe eAuckland khona eNew Zealand ebhilidini elide ngamamitha angu-328. Kusenjalo, kuthe makushaya ihora lesithathu ntambama izolo kuleli izwe lase-Australia belingena enyakeni omusha. Khona-ke umbukiso weziqhumane ubusechobeni lase-Sydney. NeChina ayisalanga ngaphandle emazweni abekhangisa ngobuhle beziqhumane. Lo mbukiso kuleli zwe ubuse-Hong Kong echwebeni iVictoria. Kusenjalo eTaiwan, umbukiso weziqhumane ubusingathwe ebhilidini elide kunawo wonke elibizwa ngokuthi iTaipei 101 Tower. Lo mbukiso-ke ubuhambisana nomyalezo wokubuyisa ithemba lokuthi isimo sesizobuyela kwesejwayelekile kuleli yazwe njengoba izokuvakasha besamisiwe kulandela ubhubhane lwe-COVID-19. Kanti-ke eThailand, umbukiso weziqhumane udonse imizuzu eyi-12 kunhlokodolobha yelelizwe iBangkok. IThailand ibikhiphe unyawo njengoba ubuhle balombukiso buhambisana nokukhanya kwenxangathela yezitolo enkulu i-Icon Siam khona eBangkok. eMelika eNew York eTimes Square kuthe makushaya ihora le-12 ezimpondweni kwabonakala umuntu esondeza umuntu wakhe bangana. Lokhu-ke kuyinto ejwayelekile ezweni laseMelika njengoba kukhombisa ukujabula.